lento ubuthabisa ufone manje wathi bala sase ngicela ukuthi kwathula kangaka and bengithi uzomemezelwana egroupini ukhona welcome to Uhlanga Media Kwayimina ngicela bhuti la nangentembe babethi bafuna ukubona ubhuti Mzo. Welcome to 18 and above media ubhuti Mzo. 18 and above media. Kumnandi cabanga siphelele ke ngoba asiphelelanga kodwa ofonelwa yethiwa ngicela songamfaka mfethu lo mntu asuka mfaka ke mfowethu ufuna ngingaphasi 18 and above Sathula nobhuti thabisa nobhuti Mzo. Hey webhuti bayanginyisa egroupini. Ngicela usishuthe. Hayi bayangibhoshisa. Ngiyaba hayi bafethu ngcono nginicebe. Media. Man, ni selfie ngoba uthabisa mina nganga selfie kanjani? Sawubona unjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngicela usithathe usibeke ekutheni usisubani, qhamukaphi, okunye ke singani namhlanje. Mhlawumbe ke lastly usazise futhi nokuthi qaleni ngoba Uhlanga Media, ufundeni Uhlanga Media, ngithanda mayisethi maqhuma. Okay, yes please. Okay, igama lami nguZoliswa ngiwakabaleni ngokuhlala ngihlala eChasworth. Ngiqale ukuthanda uhlelo lukaMaqhumbane eminyakeni eminingi eyedlule. uMaqhumbane ngimthande kakhulu ukumlandela uma enza uhlelo lwakhe olufundisayo olubonisayo olukhulisayo. Ngiye ngimthandeke uma esethi wesisi sinombuzo sesiubuzela ekhaya ekuthembekeni kwakho kusuka ku1 kuya ku10 ungazipha bani lapho bese ngimthanda mase ishaya kanjalo ko ema esethi mase iqeda inkulumo yakhe qumba Maqhumbane laqumbi selesele lentaba amavinjwa nge1000 mphinyiliki xebu. Kuthi sabona. Yebo sawubona njani? Ya ngiyaphila. Thank you siyajabula siyabona namhlanje kumnandi sihlangene siUhlanga Media ukuzo celebrate nje ukuthi Uhlanga Media lenze impact emphakathini. Mhlawumbe umbuzo wokuqala ukuthi ubhuti ubani wakabani qhamukaphi aphinde futhi asitshele ukuthi qaleni nokubuka Uhlanga Media okugcina mase yasitshela ukuthi ngithanda mayisethi noMaqhumbane. Igama lami nguXolani wakwaSarela kodwa la egroupini yakwaMaqhumbane ngaziwa ngo The Legacy. Uhlanga Media ngiqale ukulandela kulonyaka. Engithandayo kuMaqhumbane bese nje wesisi onescale ukusuka ku1 kuya ku10 uzipha bani bese shoka umuntu uzipha bani na bese bu igama ngiuvusi ngwakamagwenya ngihlala kaMashuba Jail. Uhlanga Media sengilandela iminyaka ngililandelela njena namanje ngisalilandelela ngithandela ukuthi liyasakha nje si-South Africa ngisho naphesheya kwey'lwandle. Ngimthanda kakhulu uMaqhumbane uma esebuza imibuzo
akubuze athi uzipha bani wena kusuka ku-1 kuya ku-10 uvele wena uziphe u-10 out of 10 ubuzazi ukuthi awuthembekanga. Yangichaza-ke kakhulu ngoba izinto asifundisa zona ziyasakha, zakha ney'ngane ey'ncane, ziyakha nje kuyona yonke into. Ngimthanda mesethi laqumbi selesele ntaba uMavinjwa le-1000 Xebu. Okay, uhlanga media ngiqale ukulandela ngo-2024. Mangaphazama unyaka ubusanda uqala nje ngiloke ngena ngiphuma ngingena ngiphuma. Kodwa iy'nkulumo zakhona ney'gameko zakhona zingithathile nje kakhulu because ezinye bengirelate kakhulu zona ngenxa yokuthi ubuthola ukuthi ezinye izinto okhulunywa ngazo izinto ebezike zenzeke empilweni yami and ngingazi ukuthi ngizophuma kanjani, but ngesimo sokuthi ngibukele uhlanga media ngimuzwe uButhabiso ne-host esuke ehostile ngaleso sikhathi thola ukuthi ngiyabona ukuthi okay le nkinga kube lula ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphume kona ngenxa yokuthi sengibona ama-episodes lawa nanokuthi-ke kufanele ukuthi ngenze kanjani nosimo nje sokubekezela-ke empilweni because okuningi kuyasithinta especially thina ndlu emnyama yabo. Kukhona okunye othola ukuthi kuyaklasha ezisa ama-siblings noma somakhelwane noma sabantu nje ekuphileni, kodwa kuthola ukuthi hayi khona izinto ayihlangane, kodwa-ke ugcina usuyithola indlela yokuphuma nesimo sokubekezela. Mayelana ne-18 and above ngiqale ukuyilandela nje this year if I'm not mistaken bekuuJuly. Ngiqala ukungena kuyona I was like hayibo kukhulunywa ngani la, but the more ngilalela it's the more ngifunda nanokuthi-ke uma nikwi-relationship kufanele uyiphathe kanjani. Secondly, yini ethandwa abantu besilisa kuthina abantu besifazane, yini ethandwa yithina abantu besifazane kubantu besilisa, yini ekufanele siyenze, yini engafanele siyenze, nesimo-ke nje sokuthembana as a whole. Yikona engiyangikuthanda nje kakhulu ngoba kuyasikhulisa and kwenza ukuthi sazi ukuthi kahle kahle uma unomuntu kuze nihambe ibanga elide empilweni kufanele umphathe kanjani naye kufanele akuphathe kanjani. Emveni kwalokho-ke yonke into isuke izohamba kahle kakhulu. Ya okugcina umbuzo umthanda mayesekuthini uMaqhumbana lapha kuma-episode akhe. Ngiyazi ukuthi unezinto ajwayele ukuzisho but ngifuna lokhu wena nje ojwayele ukukunothisa. Uyabona besezothi Xebu noma thi uMavinjwa nge-1000 uMavinjwa nge-16 sele sentaba Qumba Maqhumbane number 1. Yabonga. Thank you. Igama lami nguKhosi wakaMuthwa known as uMam Ndlunkulu. Uhlanga media kade ngaqala ukulibuka, kade ngaqala ngihlala originally ngwaseNanda but ngihlala eNewlands. Ubhuti uMaqhumbana ngimthanda mase wesisu right. Sanibonani. Mina ngunelo kaMasinga, originally from eDandi eSibongile township but ngila eWaybank eThekwini. uMaqhumbane ngimthanda yebya ukufa yebya mayesethi akekho ke ozoshaya omunye noma ngaphakanyelwa imoya akekho ozoshaya omunye sezwana abafethu asibambisaneni ke kuze solve inkinga yelele Thathamazana ne-microphone. Igama nguZandile abangaze bangibiza ngoMazanana ngihlala eNew Germany. Inyoni TV ayi mina ngubala ubhuti Maqhumbane ngamazi sukela kwiNyoni TV kukwazwakalani kokwenzakalani so nje lo ngamlandela sukela lapho ngaze ngangena esengena kuhlanga media ngaphinda ngangena naye. Mina nguNcamisile Tembe okwamashu Hlanga media kade aqala ulandela aqala kusayiNyoni TV Maqhumbane sangale kuNyoni TV waseNyoni TV weza ngala Hlanga media ngithanda sesane emangiya izimpela ukuthi uyakholwa ma ngempela kodwa uyakholwa. Ngiyabingelela kakhulu. Umama lo umama Malanga wakhona la kwaHlanga Media uGogo Malanga. Ngizalwa eMnambithi kodwa ke njengamanje sengihlala la eSouth Coast.
Ngiyalithanda kakhulu uhlanga media ngomlandelo omkhulu. Ayikhona lapho ke uma esethi iqumbist athi laqumbi selesele lentaba uma vinja nge1000. Kodwa kakhulu ngithanda kakhulu ukuthi sibonge uNkulunkulu ngento akayibeke phezulu empilo kaBhuthabiso. Nangomoya wokutshala uthando because each and every episode yakaBhuthabiso isuke ifundisa in the community at large. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu ngaye. Sibonga ngisho nomndeni la ezalwa khona, ngisho isisu esamthwalayo, ngisho amabela amncelisayo. We really thank God ngaye. Sithi akhule siyambiyela abiyeleke. Ngiyabonga kakhulu. Igama lami nguGugu wakwaHadebe Lukhathi. Okay, qala phansi. Igama lami nguGugu wakwaHadebe ngihlala ePietermaritzburg eMbali. uBhuthabiso iqala ukumazi kuHwayimina. Ngimthanda ama esethi manje sebekhulumile nomuntu kade sembuzile eqaleni ukuthi uyizineka ba wathi uzineka 10 of 10. Mase sekhulumile naye mase yambuza futhi amphindisele kona umbuzo wakathi njengoba awunade ngikubuza eqaleni ngithi uyinika bani wathi unika 10 of 10 usawona no 10 of 10 wathi uyinika wona eqaleni. Okay, sanibonani, igama lami nguLubanzi ngwakabheka. Ngisuke endaweni yaseMnambithi kodwa njengamanje ngihlala la ePinetown ngokufunda, ngifunda e-University of KwaZulu-Natal. Ngiqala ukulandela ishow ethi Wayimina from uhlanga media ngonyaka ophelile. Bengiqala ukuhlala kwenye i-Rescue seHoza lapha. And every day nomngane nami besibuye ecampusini sifike sibuka iWayimina. Sihlezi sijakhe nje lama topic ashubile kakhulu. And into engithanda ngayo le show lena ukuthi ngathini iyasakha ayilindi ukuthi sakheke esikoleni sakheke emakhaya i-one of lama sources asemphakathini eswatholayo asifundisa ngezinto eziningi nathi singakwazi ukuthi sigweme sibancane sibangaka singazenzi uyabo njengamahlaza amaningi nje swabona kwishow lapha yana. And then into favorite yami Ekuzanda ukuthi uBhute ngichaza mangabe seyisho mangabe sebuza ababhalile lapha kwishow ukuthi kanjena baphila yini ekhanda uyenziswa yini lento oyenzile ubucabangani wenza lento iloko. Sanibonani, igama lami nguThabiso ngwakacele nguqu Mr Xebu. Ngavula igroup ke ngenhloso yokuthi ngangifisa ukuthi abantu becommente yabo ukubona umuntu ukuthi uzobhala lapha kulokhuzane ku YouTube mhlawumbe agcine phelelwe ispace sokubhala but ngala ungashaya ilokhuzane ivoice note ya 20 minutes ukhuluma ukhululeke nakhona sikhomenta ngani sikhomenta ngama episode asuke kade mhlawumbe lese ulosithathu kungelile episode sesalapha egroupini sesiyo commenta ukuthi kodwa umbonile usibanibani ukuthi uyabheda mate umzulu usibanibani yabo iyakhula ngalo ndlela sasa ibuka ngendlela ukuthi ngokukhula mhlambe kwabantu sabona ukuthi ake siyenze manje ibe yilokhuzane nakhona mina ngikho yenziwa yibona uyabo mina ngikhona egroupini party umuntu oqhamuka nama ideas ukuthi no ake siyenzeni lento ibe ama branch ibranch yaseThekwini ibranch yaseGoli ibranch yakuphi hlale sihlangane sibonane sazana njengabalandeli bohlanga media uyabo njengoba sesumndeni nje kanje khona abantu abanjengabo Sisizoli abantu ekuyibona mhlawumbe abayibo admin belokhuzane be group kube khona umunye uBhute ekuthiwa wakamchunu ngicasha useGoli yena naye omunye wabantu abayilokhuzane abayi admin be group mina labantu bengihleze ngibona ama comment kulokhuzane kwi group but ngingazi ukuthi usibanibani umuntu obukeka kanje uyabo efana ukuthi ulayela umsakazo ungamazi hambe uhlangane nawe uthi uyabheka hawo usibanibani lo le voice yazi angafani nalo muntu uyabo into kanjalo so siyajabula kakhulu siyabonga kakhulu futhi soqhubeka siyafisa ukuthi nabanye abantu abafisa ukungena kwi-branch yaseThekwini ngokunjalo naseGoli beqhubeke so lokho siyishiya nje inamba yaSizulu ngizozama ukuthi uSizulu before nje siqede ayishiya inamba yakhe ukwenzela ukuthi umuntu oseThekwini ofisa ukungena lapha kuleya group angene kodwa ongezile ngenhloso eyibhedayo ngoba kwakwangena omunye umuntu wasenzela enye into lapha wazama indaba yokuheka ilokhuzane igroup yethu asimfuni umuntu oze ngalonto leyo sifuna umuntu oze nje ngesihle sikwazi ukuthi sihlale kahle naye kube mnandi kube nje yaya so sidele konke nje usibona silana nje sohlangana sifuna ukuthi sazane khona sophinde futhi siqhubeke asemaningi ama episodes azayo siyafisa futhi ukuthi abantu bahambe bayobukela ilokhuzane 18 and above media ibandla lamnala le kude ngifisa lisondela usondela intombo oze ngapha cele slowly oza ngapha yes nangu ucele lo uphi untombo Thomba uvela girl nangu untombo bobabili labantu laba
ibona abantu esisebenza nabo lapha yakulokhuzana ku-18 and above abafowethu bonke laba balaba bayazi 18 and above bebeyisaba-ke bethe ngeke ulimi ngathi liqinile sesithe ukuthambisa kancane siyacela niyibukele 18 and above izonisiza kakhulu nina abantu asebethe ukukhula izonisiza kakhulu ngoba sikhuluma ngey'ndaba zasekamerweni ney'ndaba zothando nje lulonke siyabonga. Ebu.